Assalamu alaikum. Ukuthula makube kini. Sanibonani wengane zakwethu. Ngiyathemba niyaphila. Yazi bafowethu, ngendlela engizama ngayo sekubhlungu kimi. Ngendlela nje engizama ngayo ukuthi abantu bakithi ababone iqiniso. Sengifila ipain. Uma ngibona abantu bakithi lento engizama ukubabonisa yona, engizama ukubavezela yona, hayi ngoba ngizenza ngcono. Hayi ngoba ngithi ngcono kunani. Hayi ngoba ngithi mhlawumbe ngikwehlisa isithunzi noma ngithivaza inkolo yakho noma ukholo lwakho. No. Akuyona inhloso yami leyo. Inhloso yami ukuthi wena yazi injongo yakho yokuthi uze ufike emhlabeni kwakuyini injongo kaMdali ngawe. Uza kulethe la emhlabeni. Nasi nje mina isifiso sami esenza ukuthi ngenze zonke lezi zinto lezi engizenzayo. Sometimes ke phela makubhlungu iva likhishwa ngelinye iva. Umntwana umkhuze ugcina usumkhuza nakabhlungu usumkhuza ngenduku. Akumnandi ukushaywa angithi. Ayelani ke bafowethu. I-founder yeZion noma ngiqale la. iZion akulona ibandla labakholwayo. iZion, original Zion, akulona ibandla labakholwayo. Lama Zion akhona la imfakela kudlaliwe ngabo laba abazibiza ngamaZion manje. Njengoba bedlaliwe babizwa ngamaKristu, nobuZion futhi kudlaliwe ngawe. Yazi Zion umuntu ofana nomuntu olandela iDA kodwa engabazi ubusathane nobunja nobudlova nobuhlongandlebe obuphethe abantu abangabaholi beDA. iZion ke bafowethu abantu abanjalo. Lalela, the founder of iZionism, umbutho, the political movement ekhona namanje kwaIsrael, is a political party. iZion elwela ini? Judastan ngolimi lwani lwesiJuda lwesiHebrew. Judastan, the Jewish state, the Jewish state. Belwa njengoba ubona nje bebulala amaPalestine. iZion is part of labantu laba ababulala amaPalestine ngoba bafuna ukuthi benzeni, bangene lapha ngobudlova lapha ePalestine, bathathe wonke umcebo nama minerals asePalestine. Exactly ngendlela iBenin Conference yayingakhona. Baplanele eAfrica neJudaism ke. iZionism, the Zionist, baplanela iparty ilokuzana iPalestine ukuthi bawakhipha amaPalestina lapha khona bezozuza umcebo wabo. Is a political movement, my brother, my sister. Ngikhuluma nawe wena ozibiza ngeSion. Ngikutshela ioriginal yeSion ke namhlanje ukuthi yini Zion original, hayi wena. Wena iSion mbumbulu, ifake yeSion wena. Wena ifake yeSion. Ngikutshela ngeSion original. I-founder yeZionism political movement, igama lakhe ubani? uTheodor Herzl. Theodor Herzl owayefounder nini? ngo-1896. He's the founder yaleyo Zionism party. 1896. Washona ngo-1904 ena 44 years. Okay. Njengoba ngikhuluma nawe manje, ipresident yombutho weZion, Zion Political Party, subhanallah, bayibiza ngani? nge-World Zionist Organization. Igcwele umhlaba wonke iZionism, ayisekho kwa-Israel kuphela, amaJuda agcwele umhlaba wonke. ipresident yawo ebaphethe kumanje ngikhuluma nawe umuntu wesimame, igama lakhe ubani? uTova Dorfman. Umuntu wesimame, igama lakhe uTova Dorfman. Okay. Abalingani bakhe aphethe nabo lenhlangano, omunye wabo uIsaac Herzog.
Isaac Herzog oyi-vice president yakhe, omunye oyi-MP oyi-member of parliament ngaphansi kwale ntombazane le engikhuluma ngayo, igama lakhe uBezalel Smotrich. Ungizwa kahle? Abaphathi beZionism, Zionist World Zionist Organization. Le wena ongazi mfowethu, ongazi dadewethu, njengoba uzibiza ngeSion namhlanje, it's a political party. Uyafana nomuntu oyilungu le-DA mara akabazi ubusathane obenziwa i-DA. Wena akuzibiza ngeSion, uyafana naloyo muntu loyo. Ngiyaxolisa mangabe kubuhlungu, kodwa iqiniso iqiniso. Ungazithekela nawe emlandweni ubone ukuthi lento engikutshela yona iyiqiniso noma ingamanga. Kodwa futhi angisho ukuthi yekela ubuyoni bakho, angisho kanjalo. Qhubeka nobuyoni bakho, kodwa qhubeka nabo ube sewazi ukuthi ubuyoni lobu wena oyibo ozibiza ngabo kahle kahle buqhamuka kuphi, buyini original, umsuka wabo busuka kuphi. Ngiyabonga.